Bazalwane lumela mbikwenu ngiyo inceku lenguRichard. Hallelujah. Buncenga ukugcotshwa bazalwane bayinceku ukugcotshwa after. Hallelujah. Amen. Amen. Angisho ukuthi nginokugcotshwa. Hallelujah. Kepha bazalwane ngiyinceku Richard sibonge ngindubane. Nami ngisukumela kuyibonga inkosi yami bazalwane. Inkosi yami lengilonzako ensukwini tami noma nami ngisaba nokulonza live layo njengoba isho ukuthi labalilonzayo live lami nami ngiyawubalonza ensukwini tabo tekulingwa. Haleluya. Kepha lokubalekile kakhulu nje naloko lahlala sifundisa kona umfundisi wethu lapha emadadeni umfundisi Nyambi athi inhlitiyo lejabulile iletha kuphila emtimbeni womuntu. Ngiyabonga ukuthi nangiseta enkosini lokho kujabula ngisaku-emitha ngisakukhipha ngisakuthola bazalwane. Haleluya. Ngoba nabhuti sebonga khona 20 I think it's 2019 revival emadadeni wathi ahlabela lengoma ukuthi abaningi bayamshiya ngohlubuka nami na. Le ngoma ayisho ukuthi mina angeke ngihlubuke nokanye mina ngistrong okanye ngiyinkankaramba bazalwane. Haleluya. Kepha isho kona ukuthi nami kungasenteka ngihlubuke kepha ngiyabuta ngithi Nkosi ngakuhlubuka yini na. Lokusho kona ukuthi Nkosi ngithi namhla ngicela ukuthi ayingiphe amandla ngichubeke ngihlale kulena ndlela kungasiwo amandla ami kepha kungumandla ayo ngasho inkosi busisi. Haleluya. Haleluya. Ngiyathanda ukunibingelela nonke bazalwane egameni lenkosi yethu Jesu Kristu ngokwenjwayelo lomile phambi kwenu Nkhoza Mthobisi endaweni yaseTatlawu imbongi lengenakuthula a voice over artist. Ya ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu lomsenzisile. Bantu babami ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu lomsenzisile wayihlenga wayigcina impilo yami ngisasemuntu lomusha. Ngiyabonga kakhulu uNkulunkulu ngikhumbula last time ngifakaza ngithi uNkulunkulu nami ngicela ukuthi ungendele umusa ngisasho ukuthi I'm a poet. So kwentekile lo mnyaka itolo I was on a booking. Yeah. Sengidovela ku TV bazalwane. Indebe Media TV. Yeah, so ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu. Bengifuna vele kufakaza ikhombo le. Bengifuna kufakaza ungisipile kakhulu uNkulunkulu itolo. Bengisajikile ngibuyele emuva endzaweni yaseTlatlawu but ngiyambonga ukuthi uphindze wangisita futhi ngingene sekulate la kakhulu ebusuku. So but ngibonga amandla kaNkulunkulu angisitile ngisabuya nasendzaweni yaseMiddelburg. A long way to drive. Yeah, it's right drive ngesuku uphindze ubuye. But ngibone amandla kaNkulunkulu angisibekela aqhubeka angipha amandla lapho bengihlangene khona na MEC of Social Development sihlelisene nje siguqudelana ma VIP lengakawajwayeli uthi awumanamani bantu labanjalo ubabone nje ngemehlo so but ngibonile ukuthi ngikhonile ukuchebula sandla nami ngemandla kaNkulunkulu the voice over artist bengitoneleli poem manje hawu isikhathi sesiphayo uthi akafuni mawarawara la manje hayi sasa ngiyabhedea bazalwane futhi bantu babami ngicela ukuthi ningilalele ningalingisi kokudlulisa isikhathi ngoba nangifuna ukukhuluma banyendi labaqamanga lokunyendi kanti lokunyendi sekusele emuva. Namhla ngimile phambi kwenu ngifuna ukukhuluma lenkondlo ukuthi kini kube ngilokuloyo naloyo ngikhazi betinhlitiyo tenu kube likhasi lelishe etingcondvweni tenu. Bantu bami ngifuna nikhumbule ukuthi lelanga mhla livela alizange lavelela muntu ingakho ngifuna ukuthi ungathathi umthwalo wakho uthwese lelanga ngoba lelanga nalo lishona netindzaba talo. Kwathi bani ukuthi lifike litilahle kunina litibike litibike litsini. Ingakho namuhla nangikhuluma banyenti bayangibuka labanye bangithathela phasi kanti abantu ukuthi emavama angakanani. Labanye bafisa ukushutha nami tithombe nangiphuma bathi awu mbungilinge nakuthula kanti kwente njani. Sanibona. Sanibona. Namuhla ngimile phambi kwenu le inkondlo yokuthi ngiyayibonga inkosi leyangigcina yangisinzisa moya ongcwele moya wemandla la uphakeme khona la uhleli khona ufaniswe nalutho ngoba mhla sihambe emhlabeni wena wabeka isandla sakho phezu kwethu. Namuhla silusha bathi labanye ekuhlanganeni kwelusha kuhlangana kwekufa kwempumalanga kepha namhla ngibona kwangathi impumelelo iyasondzela kanti kwente njani. Bantu labasha khumbulani ukuthi kulomhlaba lo mhlaba lo kawungambathiswa ngangubo ukuthi nanoma ngabe ngibani lo hamba kuwo angeke aze ative tinsizi talomhlaba kepha kubuhlungu kuyahlaba kepha nanoma kunzima kangakanani soloko solo sichubeka kepha ngifuna ukuthi namuhla nikhumbule ukuthi nanifika lapha esicongweni sempumelelo nikhumbule lamakhaya lenawashiya lapha emuva khanyisa likhandlela ukuthi namhla nifike la nikhona khona. Salukwathi salithwala lijoke nanoma umthwalo bowusiza kepha sakuvuna lebe sikutshalile. Pho wena nawusahamba ngengqondo uhleli ngetandla uthi ngibani ukufikela kwampumelelo. Kazi nalapho ulele ngakhona uthi uyovuswa ngibani. Ingakuvuka mfanami. Impumelelo ime ngase ngasentshonalanga kanti kuhluleka kume ngasetandleni takho kanti ngamangali ke la ngiloba khona kunemoya ingake inkondlo ayinawo umoya. Ngicela ningithwese bese ngiyadethula ngimbongi lengenako ukuthula ngoba nginganako ukuthula nginemhlaba ngiyabalabala ngiyabalabala nabo abanenkondlo lafunda kumoya womkhulu.